Umkhandlu wamatekisi Santaco eGauteng uqwashise ngokuphepha kwabagibeli ngalesikhathi simatasa samaholide njengoba izigulungwane zabantu zihambela ezindaweni ezahlukene. Usuqalileke ukwenyuka umthamo wezimoto emgaqweni emikhulu yakulelizwe. Izikhumulo zamabhasi namatekisi amabanga amade eGoli zimatasa njengoba izinkumbi zabantu seziqalile ukubhekisa amabombo ezindaweni ezahlukene ukuyochitha amaholide kaKhisimusi. Abanye abagibeli bazwakalisa ukukhathazeka ngezokuphepha emgwaqeni ngalesikhathi. Kona sinethemba kona ukuthi safe kona. Ngithemba ukuthi bonke umshayeli angasidrivela kahle ukuthi siyofika emakhaya sibone bomama bonke lapha emakhaya. Kona ithemba lelapho nje akukho okuningi. Angaze nga-experience route e-wrong long distance. Ngijwayele nje ukuba sharp because i-taxi iyashesha engcono. So yeah. I'm going home officially. I'll come back next year in January. ISantaco ithi kulungele ukubhekana nanoma yisiphi isimo ngalesi sikhathi simatasa. Le nhlangano abamatekisi iphinde yazwakalisa ukukhathazeka ngezinga eliphezulu lobugebengu obenzeka ngalesikhathi. There's that time of the year where people are moving. Then we are so glad and we are prepared that if you look outside is where the crime is happening. We are also urging our commuters that they must keep their belongings safe. And we have also these guys that are our porters. Our porters are there with the yellow T-shirts. Then they are looking for the crime outside there. But we are prepared left and right. Kunxuswa abagibeli ukuthi baziphathe ngendlela efanele uma begibela amatekisi. I think even our commuters, they must make sure that they don't use alcohol during this time. Then if ever you want to use your beverages, you can use them at home, not on the taxi, because that taxi maybe others are rushing for funerals, others are just on tour. Then we have also to obey those rules. ISantaco inxusa abagibeli ngokuthi baqaphele ngaso sonke isikhathi.